Ngisho ngisedazeni ukubuza nje ukuthi like angithi ujwayele vele ukukhuluma namantombazana angithi. Hhayi kona ngiyajwayele kodwa akuyona into engiyenza zonke iy'nsuku. Oh like mhlawumbe like in a scale of 100 ukhuluma kangani namantombazana? Hhayi mhlawumbe 20. 20%? Yeah, mfethu ivangele ngikhulumayo. Hayi kulungile, hayi kezwa kahle sizofana lathi like masukubizela icherry manje ungakhona ukukhuluma naye mhlawumbe like uthatha ama-numbers ayo or mhlawumbe nivumene nga-something nayo. Hhayi ngingazama phela futhi nani ningangilekelela. Hayi khululeka. Hayi sokwenza njalo mfethu sizomlekelela ukuthi alokhuza athole yabo. Hayi bhuti wami sokubizela intombazane. Hayi buya nayo mfowethu. Hayi my sister ngicela uze ngapha bandla. Hayi ngicela uzomangala eceleni kwami. Uyaphila sisi wami? Ngiyaphila njalo. Ngiyaphila nami. Ngabe ngikhuluma nobani? Ukhuluma noSane. Sane. Sane wapha isibongo. Kamkhizi. Alright Sane uSane afethu kaMkhizi. My sister ungadadazeli like sengikhulumile nobhuti wami lana sengikuwena ukuthi like wena njengoba ukubizele lana ubhuti wami khona like into afisa ukuthi ayisho kuwena yabo. So like sizonidedela nje nobabili then ubhuti wami akhulume nawe then nje senithatha lapho uthi like isiphi isinyathelo enisicabangayo. So wena kinga nalokho. Hayi ngamuzwa yena ukuthi uthini. Oh my brother ngicela bandla ukunikeza i-mic like ukhulume ni share i-mic nawe usisi wami. Okay. So ubona nkosazana. Yebo bambisana, bambithayo. Igama ngokuthi